Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande akubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu ukuthi sithole usuku olufana nalolu lwanamhlanje. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Siyanithanda zonke iy'ndawo lapho nihlezi khona nilalele le nkonzo. Siyanithanda kakhulu kwaNsibande. Siyanithanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyanithanda futhi ekhaya lezwi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Mangisho-ke ukuthi ngicabanga ukuthi emva kwale nkonzo sizobe sesiphuma ukuba sihambe siyolalela ngakhona eMnambithi ngoba kuyibanganyana, ukuze sikwazi ukuvuka siye ezakheni kwa-C, ehholo ezakheni kwa-C. Bese kuthi-ke ngesonto sisebrentshini yakhona eMnambithi. Kukuwena-ke ukuthi uthanda ukuza ngakuphi noma uzoba khona kuzo zombili iy'nkonzo. Siyojabula kakhulu kakhulu ukuba kanye nawe laphaya eMnambithi ezakheni kwa-C, nalaphaya eKids Street edolobheni lapho bekhonzela khona ibhrentshi yaseMnambithi yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Umenyiwe-ke, siyathemba ukuthi uzoba khona. uNkulunkulu-ke siyamkholwa uzosigcina endleleni, nisithwale ngemkhuleko. Siyabonga kakhulu nihlala nisithwala ngemkhuleko. Siyabonga ngisho singacelanga, siyazi ukuthi sinamasosha asithwele ngomkhuleko, okuwumsebenzi wawo futhi azothola umvuzo ezulwini. uNkulunkulu akubusise. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu, Mateyu chapter 5 verse 8. Mateyu chapter 5 verse 8. Sigxile kakhulu kulezi iy'nsuku enkonzweni yokuphana. Cha, hayi namhlanje anginiphathele lutho. Angizokukhuluma lokhuya, sizoxoxa nje ngezwi. Sizoxoxa ngezwi. Sikhuluma ngani? Ngokuphana. Ngokuphana. Ukuphana-ke kuyamthatha kumngenisa umuntu ezulwini, kakhulu uma uzopha abampofu. Hhayi, kuthatha kukufaka ezulwini impela. Ukuphana nje. Hhayi, ake ngiguqe ngikhuleke. Ngingaze ngigeqe amagula sengathi ngiyemuka, kanti cha, hhayi, angakathandazi. Esiguqe isithandazi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo, sikudumisa ngendlela emangalisayo. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, angizange ngimbone. Njengoba engekho owakho onqotshiwe, ngoba kanqotshwa lutho. Siyabonga-ke Nkosi, namanje ngiyacela ube nathi kule nkonzo, ubusise kube yilona loyo lalele. Ngiqalekisa umoya wokungalaleli, umoya wobuthongo, umoya wokozela, umoya wamadimoni uma ungamphazamisa umntwana wakhe esalalele le nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu kakhulu, bazalwane, siyamdumisa. Ngisakhuluma-ke ngendaba yakusasa eMnambithi ezakheni kwa-C. Ngidina khona ngithi kwakuwunyaka odlule eyangihlasela imimoya, yangihlasela amadimoni ngendlela emangalisayo. Ngashumayela sengihlezi phansi. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzongisiza kulokhu, uzongisiza kakhulu. Kukhona nesikhali akanginikeze sona, akathe angosisebenzisa from time to time uma ngimile laphaya. Uzosizwa-ke leso sikhali ngisisebenzise from time to time, ngoba kubi amadimoni asezakheni, amadimoni alapha eMnambithi. Kodwa ngegama lenkosi uJesu nisithwale ngomkhuleko. Ngagula, ngaphelelwa amandla, ngagcina ngishumayele ngihlezi phansi. Ngase ngihlezi phansi. Kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu kakhulu, akuzokwenzeka this time around. Unginikezile isikhali engingeze usisho-ke nokho, ngoba alalela amadimoni nosathane wakhona. Kodwa uzosizwa wena ozobe ungekho khona, uthi awunasi lesi sikhali. Abazobe bekhona bazosibona. Bazosibona. Sibonwa-ke ngamehlo kamoya. Amehlo kamoya siyabonakala. uNkulunkulu abe nani endaweni zonke. Asingene-ke ezwini lethu, Mateyu chapter 5 verse 8. Ngikukhumbuze uchapter 5, 6 and 7. Intshumayelo yasentabeni enkosi uJesu ezokuthatha ingenise ezulwini. Verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ngokuba bayakubona uNkulunkulu.
babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Sisakhuluma-ke ngokunaka abampofu, ngokupha ukunaka abampofu. Ukunaka abampofu mntakababa. Uzibekela ingcebo ezulwini ngokunaka abampofu. Masibheka Izaga 22 verse 16, ocindezela umpofu ukuba azandisele, nophayo isicebi bayakuba ngabokuswela kuphela. Ungasiphi isicebi, umuntu ocebile ungamuphi. Ocindezela umpofu ukuba azandisele uzoswela. Ukucindezela umpofu ukuthatha izinto zomuntu ompofu. Uyithathe nje into yomuntu ompofu, umnikeze imadlanyana phansi. Ake ngilinganise ngalokhu. Ngenxa yokuzama ukwandisa indawo yasenkonzweni, nala kuzokwakhiwa khona le ndlu enkulu edinga between 5 and 10 million. Kukhona indawo eyimqasho, angiyibeke nje. Le ndawo eyimqasho isendleleni la ngifisa ukuqhubeka ngiyandisele khona inkonzo. So-ke ngisengiphenyile ngezwe ukuthi i-ownwa iy'ngane ey'ntathu, umfana ufunda e-high school, odadewabo abadala abasafundi kodwa abasebenzi. So-ke ngenxa yokuthi bampofu, angifuni ukuphambana naleli zwi lithi ocindezela umpofu ukuba azandisele uyoswela. So-ke ngikunqumile enhlizweni yami, ngacela kuNkulunkulu ukuthi angisize angiphe imali, ngoba laba bantwana baphila ngomqasho obanikeza u-5,000 kuphela nje ngenyanga. Only 5,000 rand. Abantu abathathu ngo-5,000 rand siyadula igross, ayikho into abazoyiphila. So-ke ngisho ngabanikeza, ngiyalinganisa u-300,000 400,000 $500,000 bazowuthatha bawuqede ngonyaka owodwa noma emibili bese behlupheka. So akukho fair. So-ke ngithandazela uNkulunkulu angisize ngithole indawo, ngibakhele imiqasho la bezoqashisa khona abantu, okungenani banikeze 10,000 a month. Bese ngiyaba-approach-ke sengizothi kubona, ngicela ninginikeze le miqasho yenu, mina ngininikeze leya ezoninikeza le mali, ngoba ngifuna ukuyidiliza bese ngiqhuba indlu yenkonzo. Yabona ukuthi ngife. Ucindezela umpofu ukuba azandisele uzoswela, unesijeziso ngamanye amagama. So uma mina ngizobakhela izindlu abezothi uma behlalisa abantu banikeze okungenani u-10,000, ngiyafisa kube njalo, angazi okungenani u-10,000. Mase ngibakhipha lapha sithi ngicela niphume bafowethu, nithathe le miqasho ninginikele ngoba ngifuna ukwakha indlu yenkonzo. Yabona bazobe bageyinile. Angicindezelanga umpofu ukuba ngizandisele. Linjalo-ke ivangeli. So ngiyathandaza uNkulunkulu angisize ngikwazi, ngoba nakhona ukwakha lapho kuyimali. uNkulunkulu angisize angiphe imali yokwakha lapho, kube ne-value engcono kunalento bona abayi-ownayo abayishiyelwa abazali bayo. Yabona, ocindezela umpofu ukuba azandisele. Akaze kwenzeke wena ucindezela umuntu ompofu, umrobho, umnika imali ngoba umbona ukuthi uyahlupheka, umephuce into aphila ngayo. Imali iyaphela. Ungamphuci umuntu into aphila ngayo, ungamephuci. Kunalokho mnikeze engaphezu kwayo ukuthi aphile ngayo bese uthatha le yakhe ngelutho. Yayibona lonto? Siyalibonga ivangeli uNkulunkulu asiphe lona. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uyangipha amandla okuliphila. Ngiyazi uzonginika le mali yokwenza lento engiyifunayo, ukuze ngiyithole le ndawo. And uma ngiyithola, ngiyitholela nina ngoba ngandisa indlu yenkonzo. Senibaningi bazalwane, uNkulunkulu uyalakha ibandla, uyalikhulisa. Angikwazi ukugubhela kwesami. And nina eninikelayo, uNkulunkulu uzonibusisa. Esenibusisela nalaba abampofu abanakekelekayo ngemali yakho. Ngoba ukunakekeleka kwabampofu lokhu. So siyithola indlu enhle, sihlala sikhonza, zibe zingekho inyembezi ezisilandelayo, sithi kodwa lo mfundisi wangirobha. Yayibona lonto? Abantu bazobe bekhululekile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ukukhuleka kwami-ke ngithandaza ukuthi uNkulunkulu angiphe imali
angiphe imali yokukwenza ukuze sakhe indlu ethe xaxa kunale ndawo esitholile. Hayike bengichaza lelizwi ocindezela umpofu ukuba zandisele nophayo isicebi bayakuba ngabokuswela kuphela. uNkulunkulu ukuthi uyalilinda izwi lakhe kuba likwenze lokhu alithumele khona. Uyalilinda izwi lakhe. Sikhuluma ngani la? Ngokuba nesihawu. Kufuneka umuntu abe nesihawu ngisho ezilwaneni zakhe azifuyile. Ube nesihawu enjeni yakho. Iyadla nje idlile. Khona bayiphakanye inja ngosuku. Isilwane esindaba isilwane esidle kanye ngosuku. Wena udle kathathu ngosuku. Awunaso isihawu. Masibuka iZaga 12 verse 10 lithi olungileyo uyakunaka ukuphila kwesilwane sakhe. Kepha isihe sababi siwulunya. Isihe sababi siwulunya. Kubani? Kuye. Isihe sababi siwulunya. Benza unya ngesikhathi bethi benza isihe. Uyasinaka yini isilwane sakho? Mina ngiyabuza futhi impendulo ngiyicela. Uyasinaka yini isilwane sakho? Uyazi ukuthi izilwane uNkulunkulu wazidala zikhala kuye. uNkulunkulu wazidala izilwane zikhala kuye. Ake sifunde amaHubo 104. Ngizoqala kuverse 24 ngamabomu. Ngifuna wazi ukuthi uNkulunkulu akafuni uthuka isilwane. Uyasithuka, uthukile. Futhi ayikayiphumi inhlamba le. Usho kanjani enjeni lokho? Uyazi ukuthi uthuka isilwane uthuka umdali waso uqobo. Ake sifunde amaHubo 104 verse 24. Jehova yeka ubuningi bemisebenzi yakho. Yonke uyenzile ngokuhlakanipha. Umhlaba ugcwele izidalwa zakho. Izidalwa zakho. Yonke into ekhona emhlabeni idalwe nguyena. Verse 25. Nantu ulwandle lukhulu lubanzi. Lapho khona izilwanyana ezinobizelayo ezingenakubalwa, izilwane ezincane nezinkulu. Verse 26. Kuhamba khona imikhumbi. uLeviathani lowo omenzile ukuba adlale kulo. uLeviathani umenzile ukuthi adlale kuyo. Inhlanzi enkulu ngendlela emangalisayo. Verse 27. Zonke lezi zidalwa zibheka wena ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Yezwa uNkulunkulu uphakela izilwane. Zonke lezi zidalwa zibheka yena ukuze azinike ukudla ngesikhathi esiyiso. Ibhubesi mawulibona libamba inyamazane lidla. uNkulunkulu uvumile ukuthi le nyamazane ibe ukudla kwalo ngaleso sikhathi. Asibheke 27. Zonke lezi zidalwa zibheka wena ukuze uzinike ukudla. Verse 28. Uyazinika ukudla zibuthe. Uvula isandla sakho zisuthe ngokudla. uNkulunkulu uyisimanga. Unakekela abantu, anakekela izilwane. Verse 29. Uyasitheza ubuso bakho zethuke. uNkulunkulu ziyambona. uNkulunkulu esitheza ubuso bakhe ziyethuka izilwane. Nkosi yami nange esidalile sesifulathele. Wena oweza uJesu esiphambaneni. Ethi uNkulunkulu wami ungishelani na? Ngoba wambona emfulathela. Nezilwane-ke uma ezifulathela ziyethuka. Uyasusa umphefumulo wazo zife. Zibuyele othulini lwazo. Ngisho umphefumulo wezilwane ususwa uNkulunkulu bese ziyafa zibuyele othulini lwazo. Okusho ukuthini makuthiwa zibuyele othulini? Nazo zabunjwa ngothuli lomhlabathi. Hayibo, angizwa kodwa. Nazo zabunjwa ngothuli lomhlabathi. So uma-ke uNkulunkulu esitheza ubuso bakhe ziyethuka, asuse umphefumulo wazo zife zibuyele othulini lwazo. Verse 10. Uyathumela umoya wakho zidalwe. Wenza bube busha ubuso bomhlaba. Uthumela umoya wakhe bese ziyadalwa izilwane. Zidalwa ngomoya wakhe. So sonke izilwane yithi sidalwe ngomoya wakhe, siphefumula umoya wakhe. Bese verse 31. Inkazimulo kaJehova mayime kuze kube phakade. uJehova kathokoze ngemisebenzi yakhe. Yena obheka umhlaba bese uthuthumela. Uyini ukubheka umhlaba uthuthumele?
ubheka umhlaba bese kuba ne-earthquake, ukuzamazama komhlaba. Uyawubuka nje usiyathuthumela. Uthinta izintaba zithunqe, ivolcano leyo, uthola ukuthi intaba isikhipha umlilo, isuke ithintwe uJehova. Uyithinta kanye bese iyathunqa. Sikhonza uNkulunkulu njalo-ke. Kodwa bengikakhulu lapha ekuthenini izilwane zinake, ngoba lithi izolungileyo uyanaka ukuphila kwesilwane sakhe. Uzinakile izilwane na? Uyazithanda izilwane na? Ulungileyo uyanaka ukuphila kwesilwane sakhe. Siyazinaka-ke izilwane bafowethu, sibe nesihe kuzo. Awu, yazi ukuthi bengithi ngizoqeda namhlanje. Ngcina izolo ngithembisa ukuthi sizoya kuMathewu 25. Akusenzekanga-ke. uNkulunkulu mayesigcina, kusho ukuthi-ke ngoMsombuluko mhlambe ngizoya khona-ke kuMathewu 25, bese sibuka-ke ukuthi uma uphanisa ungena ezulwini kalula kangakanani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Asivalelisane bangcwele, uNkulunkulu anigcine. Sihlanganeni eMnambithi kusasa, eLadysmith kusasa, kwaSi eZakheni ehholo. Siphinde sihlangane enkonzweni eBrentshini ngeSonto kuKids Street eLadysmith edolobheni. Ayeke ngiguqe ngikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. Uyasithanda. Ingabe mina ngiyamthanda yini? Ingabe wena uyamthanda yini ngothando olumnelisayo? Masithandaze. Baba, uNkulunkulu onomusa, siyaguqa phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Busisa-ke le nkonzo, busise kulona loyo oyilalele. Ngiyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. Babunzibande useyavalelisa, uthi ube nentambama enhle, ube nosuku olubusisekile. uJesu Kristu inkosi.